Umndeni wakwaChili sikhathazekile lapha sashonelwa umfundo umshana wami sala udadewethu. Indlela esikhathazeke ngayo ngoba asiboni inqubekela phambili nabaseshe ngabe bakhona abahulumeni ngabe basebenza sazi basenza kanye kusiphatha kabi ngoba akuzwakali lutho. Noma sithi siyavela kubona siyazama ukubaxhuma laba abaqondene namacala abasiphendula into ezokala manje bese sikhalele emphakathini ukuthi sicela ukuthola usizo sithole noma abameli abazimele sikwazi ukuthi kusizakala ngoba ngempela siphatheka kabi lapha umshana wami umfundo washona ngendlela engaziwa. Nabalaba abaphethe bomthetho basebenza ngendlela abasebenza ngayo asazi noma ilungile kodwa manje sibona kungenzeki lutho manje siphatheka kabi ngoba kuningi okuhamba kwakhe nje uyena usiphethe kabi kwa imisebenzi yakhe eminingi wayevele naye eyisebenza ekhona lapha phakathi komndeni ihleli. So konke lokho kusiphatha kabi manje into ebuhlungu kakhulu ukuthi ngoba manje akwenzeki lutho akuboshwa umuntu nabasesha bese ukuthi yini abayitholayo ngokulimala kwakhe umfundo manje ikhona kusiphatha kabi emphakathini ke besicela ukuthi ayikho indlela abangase silekelele ngayo sicela usizo besilekelele ukuthi sithole noma abameli abazimele abazokwazi ukuthi phela abameli abayimele bazofuna odzakaliya imali phela bazofuna yona ukuthi bekhokhele manje imali azikho COVID nayo yashaya bhubhisa manje imali azikho bese sikhala ke emphakathini nebantu bonke ababesondelene naye imfundo nabangani nobanezihlobo ezinye ukuthi ake besilekelele nathi sofaka lokho sifakayo kodwa ke okuncane kwethu ngoba asinabo manje ukuthi siyithathele bona abameli lokho besicela emphakathini uwonkana yiba kusebandleni umphakathi sicela nje kunoma ubona ngasasize lapho. Ngizongifikela usizi ngengane yami. Ngiyafisa ukwazi umuntu wabulala ingane yami. Ngiyafisa ukumazi ngeke ngimenze lutho kodwa ngiyafisa ukumazi umuntu wabulala ingane yami ngoba angazi ukuthi yayenzeni izibulakise kwesigebengu ngoba nokufa kwayo akucaci. Ngiyacela ningisize. Ishembu unyazi lezulu ngiyacela belumthando umfundo. Ngiyacela ukuthi lungisize lungifundise umbulali. Ngimazi umbulali ngeke ngimenze lutho kodwa ngifuna ukumazi ngathi mangiveza izinyo kanti ngivezela isitha sami. Ngiyacela abantu bakaThixo ningilekelele ngoba amandla anginawo na ukuthenga ummeli akinawo ngimina nje. Ngiyacela bantu bakaJehova ngiphe ukulekeleleka kumuntu ongasangisize angilokhuze uNkulunkulu wami nganami ifisa kwesigebengu. Ngiyacela ngiyazulezulu ngiyacela mphakathi ningisize ningilekelele inganeni yami ngifisa kwesigebengu. Hawu yasuthi asiyamtshwala ngike ngakhuluma ngotshwala ensukwini ngizambisela ngaphandle insizwe zathi kusukuphelelwa inkonzo enwetini wasukhuluma ngotshwala. Ngiyabingelela kuwona wonke umuntu obuka le video njengamanje. Ugugu lo waChili udadewabo kaMfundo omdala. Lana siza kunina abantu ngokuzithoba okukhulu. Sicela usizo, sicela ukusizwa yini njengomphakathi obukade uhleli nomfundo, njengomphakathi obukade usebenzisana nomfundo, njengomphakathi ozwa ubuhlungu esibuzwayo nathi ngokushiywa umfundo, ngokuzuma okuyisimanga.
okuna namhlanje ubuthongo abufiki uma ngabe ngicabanga indlela umfundi angishiye ngayo. Ukuba kuya ngami ukuba amandla nginawo ngabe namhlanje sengikwenzile onke okungangamandla ami ukuthi ngikwazi ukuthola umuntu owenze lobululwane obungako wabenza kumfundo. Ngingamazi enza into ebuhlungu kumuntu, ngingamazi enenxa nomuntu. Ke ngicabanga ukuthi sonke eMzansi siyazi ukuthi umthetho uhamba kanjani namaphoyisa aqineke kangakanani. Ngokufisa ukuthola ukuphola amanxeba yabhibha zonke izinsuku. Ngokufisa ukuthola ukuphola ngiyacabanga ukuthi ngingaphola mhlambe mangingathola ukuthi umenzi walokho okwenzile wayekwenziswa yini, kwenze njani. Kodwa ke ngokunqundeka amandla anginawo. Ingakho ngisi umndeni sicela ukuthi sicela usizo. Ngeke size sithi sikalela umuntu ongakanani lokho nalokho umuntu ongangamandla akhe angakuphosa. Sikwazi ukuthola i-private investigator ezokwazi ukuthi iseshele ngokusheshsha, engikholelwa ukuthi ingale yomthetho yinde, futhi ngikholelwa ukuthi umenzi wakho konke lokhu okwenzile uzobanjwa. Ube ngabe sizomthola umseshi ozokwazi ukufocusa abhekene naleli cala kusukela ekseni kuze kushona ilanga. Uzokwazi ukuthi asheshe afike ekugcineni kwalo, akwazi ukuthola ukuthi kwenzakaleni. Angifisi kube khona itshe elizongambulwa, angifisi kube khona la kuthiwa khona ikhono okungangeneki kulo ukuze kutholakala ukuthi umenzi walokho okwenze kumfundo namhlanje bekwenze njani, wayimenzeni. Naye bafo la ukhona ezintabeni zaseKhimbili la ulele khona, ngicela usukume ume uguqe ngamadolo uthandaza unyazi lwezulu ukuthi lezi ifisi esinazo ngokuthi kutholakale umenzi okubi usilekelele nawe ngomoya wakho la ukhona. Ngiyabonga. La sanjwele umfowethu umfundo ngoSeptember 20 ehamba kabi ngokulimala ngesikhali amdubula. Uthe sehambile asiboni nje iminyakazo, asizwa lutho nje. Akukho okuzwakalayo ukuthi ulimaleleni, ubenzeni, mkade xabene nobani. Ayikho into esizwayo nje ngaye kuthulekile. Ngalokho ke besicela usizo emphakathini wonke. Siyazi umfundi ukuthi uyaziwa kakhulu, aziwa endaweni eziningi ngisho phesheya uyaziwa. Ingakho sicela usizo ngoba njengamanje sifuna sithathe esinye istep sokuthi sithole abameli abayimele ayibahulumeni basise. Sicela nje usizo umphakathi wonke noma ubani ozosuka othandweni lakhe asize umndeni wakachili. Isikhathazekile kakhulu, sihlukumezekile, namanje sahlukumezekile, asilali ngisho ebusuku ukuthi umuntu engavele nje ashone kutholakala ukuthi du kungazwakali lutho nanokuthi bekade kwenzakaleni. Ngiyacela ke usizo, nami ngiyilunga lomndeni wakachili. Ngiyabonga. Umfundo besisabatha naye ukuhamba kwakhe emhlabeni ngokuzoma kungalindeleke umuntu kwasiphatha kabi kakhulu. Esekusiphatha kabi kakhulu ke emphakathi maNazaretha wonke niyazi ukuthi ukusebenza komthetho walelizwe uhamba kanjani. Ngakho ke umndeni usuze wacela ukuthi ulekelelwe ekutheni uthole abaseshi abazimele
abazokwazi ukuthi lolu daba likaMfundo baluphakamele asheshe atholakala umenzi wobubi ajeze uma kufanele ajeze. Siyacela ke kunina nonke enizobe nibuka le video njoba becela uxhaso noma idonation. Sicela kunina nonke emagumbini omana onke omhlaba umfundo bomuntu owaziwayo neqhaza lakhe eTempelini nasesontweni ebuhleni belaziwa inokobani iqhaza belibambile esebenzela uNkulunkulu wethu uNyazulezulu. Sicela ukuthi siphonseni isandla bantwana bakaNkulunkulu ukulekelela umndeni wakachili ukuthi uthole labo danariyo abangase bakwazi ukuthi kutholakala abasesha abayimele abazolithatha lolu daba balisukumele selusha lungaze lube lidala kakhulu. Ubufakazi sikwazi ukuthi kusheshe kutholakala ubufakazi kusekusha ajeze umuntu owathatha impilo yengane incane kangaka ingena cala. Asazi ukuthi umfundo wayoneni kulowo muntu emzondeni kangaka ayi ngazazi zamphuca impilo yakhe. Siyacela ukuthi noNkulunkulu ke wakithi uNyazulezulu asikhumbule atholakala umenzi womubi. Ukuhamba kaMfundo sicela kungafani njengokwezinyane ngoba alikho izinyane lemvubu ladliwa ingwenya kwacweba iziziba. Sicela ukuthi lo wabulala uMfundo avele ubala abonwe yizwe nomhlaba wonke. Amen. Siyakhuluma njalo siyabuzana ukuthi kodwa kwakwenze njani lo muntu oze alimaza ingane singazi sizokuthiwa nje sihabele emhlabeni sishonile njalo. Kwakonakelephi lo mntwana bekuwumntwana onosizo kakhulu ngoba ngisho bekushona umuntu ngithi Mfundo hamba ungiyele lapha emncwabeni uncwabe nanga umuntu oshonile ngiyagula ke mina. Ube uMfundo afika wenza umsebenzi nje ngoba ungathi wenza umuntu omdala. Kodwa lona ombulale asazi ukuthi usuka phi kuyaphi. Cha nami nginabantu bakwachili ngithi umbulali akatholakala. Futhi uNkulunkulu aniphe amandla ukuthi nimfune lo ummeli lo oyimele nimthole naye asebenze ngokweqiniso. Umuntu uphatha isibhamu uyedwa babaningi. Mhlawumbe uyedwa babili. Kodwa lo wenza lo msebenzi wayedwa. Sengathi uNkulunkulu angambeka obala ajeze ngomsebenzi wakhe owenzile omubi. Thathele umuntu obelusizo kakhulu, hlukumeze kakhulu umphakathi, uhlukumezile umndeni, uhlukumezile amabandla, uwahlukumezile ngalo Mfundo. Engenzela ke uMfundo yonke into bambela nokuba ngumushumayeli akubambe konke nje lokhu uMfundo umuntu bemhle nje. Mina ungibulele ungilimaze kakhulu lo muntu owenzile isimo. Ngithi uNyazulezulu alimveze abe sobala jeze naye. Ngiyanibingelela nonke bantwana bayenkosi yethu akithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngibingelele nomphakathi wonke wase-KZN. Ngibingelele nabo bonke abantu abazi umfundo wachile. Lo khulumayo usizakele wakaZulu obesifana nosisi wamfundo.
Sabatha nawo umfundo ethempelini nasesabelweni. Khathazekile kakhulu ngokushona kwamfundo. Ngiyacela bangcwele bonke nisisize ukuthi silekelele umndeni wachili. Sikwazi ukutholakala umseshi ozosisheshela umuntu kuyena wabulala umfundo. Ngiyacela kakhulu nisisize la kuzofika khona le video la izofinyelela khona kubona bonke abantu. Khathazekile kakhulu, khathazekile umndeni wamfundo. Uma amfundo uyagula since washona umfundo akakho right. Nathi asikho right nabo dadewabo. Siyacela ukuthi nje nisisize kakhulu ukuthi nilekelele umndeni. Lokho umuntu azoba namandla akho. Sicela ukuthi asilekelele sikwazi ukuthi sithole umseshi ozosisheshela umbulalo wamfundo ngoba ngeke sizikuthole ngempela ukuphumula umbulalo wamfundo singamazi ukuthi ukwamapha amazwi ukumpha umhlaba ongcono noma umfundo angeke asabuya. Kodwa sicela ukuthi umbulalo wamfundo ayiveze simbone eyobolela ejele ngale senza asenzile. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu wethu simkhonza ushembe unyazi lwezulu silekelele kule video esenzayo esicelela ngayo ngokukhulu ukuzithoba. Siyacela kakhulu ukulekelela umndeni wachili ukuthi atholakala umuntu wabulala umfundo ngoba isimo asikho kahle kamfundo. Akusebenzi umuntu kuboka mfundo. Akekho umuntu ongathi nje angakwazi ukumela lokho eyedwa. Ngiyacela kakhulu silekelele bakithi. Ngiyacela kubona wonke umuntu okholwayo eNazaretha ongasilo Nazaretha lo onothando noba kade azi umfundo nowazi isimo sakamfundo ukuthi sinjani. Ngicela silekelele kakhulu ukuthi kusheshe kutholakala umbulalo wamfundo ukuze inhliziyo zethu sonke ziphole. Ngiyabonga kakhulu Nkosi nibusise nonke nisazonikela. Malibona sibe sigijima kakhulu usengena izincingo eziphuma ngaphakathi ebuhleni. Ngoba unyazi masifika kulo luthe ngithi nimbeke kahle. Lase liyabuya mase likhumula ukugcina lathi lingahlala isikhathi eside naye ngoba isango lakhe selivulile. Umfundo umfana okhulele phambi kwami saba naye esabelweni. Soyele semncane nje wazi wakhula ngenkolo, wakhula futhi ngokuyimisela kuyona yonke into akade yenza ethinta nje umsebenzi ubeyimisela kuyona kakhulu. Sagqemeka ingozi engeqiwa ntwala ke ngokuntshontsheka kwakhe ngalendlela antshontsheka ngayo ngoba ngeke ngize ngithini kakhulu yisela nje lelo sele lamntshontsha ngalendlela lamntshontsha ngayo lamkhipha umphefumulo. Esicela ke kubona bonke abazobukela le video ukuthi bafake isandla ukuze ukwazi umndeni wakho umfundo ukuthi uthole umseshi oyimele ozokwenza ubulungiswa ngoba abamthethe ngathi ngeke ngize ngithi bahluleka abafuni inhlobo ukwenza umsebenzi. Mina nje ngiyimina ngingazi lutho. Uma ngibuka yonke into bonke ubufakazi mangibona ngiyabona kusobala yonke into ihlelo obala. Yingakho ngithi amaphoyisa futhi awafuni ukwenza umsebenzi hayi ngoba ehluleka. Siyacela ke bakwethu ukuthi nisilekelele kakhulu. Ulekeleleke nomndeni ukuze uzoyithola imali yokuthi ukhokhele umsesho oyimele ozokwazi ukuphenya leli cala umbulalo atholakala. Okubhlungu kakhulu ukuthi ukubeka mhlambe bekumuntu wesifazane lo bulala. Angabe umthetho usebenze ngokukhulu ukusheshsha. Kodwa ngoba kufe noma kuhambe
umuntu wesilisa umthetho uyenzelela. Kodwa manje ungabusabheka ukuthi lo muntu wesilisa ohambile ubebamba iqhaza elingakanani emphakathini futhi ubebamba iqhaza elingakanani emndenini. Lensizwe esikhuluma ngayo ishiya ingane. Lezi ngane nje ayisena baba. Zihlukumezeka kangakanani ke zona? Uma wakhe kuyena kuhlukumezeka kangakanani? Indodana yakhe kuyiyona yokugcina njana. Ihambe nje kanjalo bese kuthuleka nje umthetho uthule nje ungenze lutho. Kuphele nje kanjalo. Kodwa ke kuthiwa kuhambe ke umuntu oyisikhulu esithile. Angabe khona ubulungiswa osebenziwe. Ikuphi umehluko uba kuphi ke makuphuma umphefumulo? Ngoba phela bobabili labantu ngabe umuntu wesifazane noma ngabe isikhulu esithile kodwa umphefumulo usuke uwodwa. Nakho kuhambile ke manje umfundo ngesihluko esimbi. Kodwa umthetho awenze ilutho nje uthuli nje. Uthula ukuthula futhi kwangempela. Siyacela ke bakwethu ukuthi please sizani ilekelelane nifake lawo masente enokugcina ukuze senze ubulungiswa atholakala umbulali obulela umfundo. Ngiyabonga. Ngiyacela ngiyacela mphakathi ningisize ningilekelele ingaleni yami. Ngifisa usigebengu. Hawu kulabo abafisayo ukulula isandla balekelele kulesi sifiso sethu socela ukuthi basebenzise le account number